Sanibonani bafethu abala TikTok. Ngike ngabhala isitori sami ngithi 3 days ago ukuthi ngikhule kanjani. How I ended up ngihlukunyezwa ekhaya. Abafowethu engizalwa nabo bebulala umama wami ongizalayo. Bamgenca, bamqiba engadini. Ngaphansi kwalayini babenze khona ingadi. So babenzele ukuthi bamfake khona phakathi uma wami. I was 11 years old ngaleso sikhathi. And umama ubengunkosikazi wesi-5 kumakhosikazi baba be well known, bemuntu nje waziwa kakhulu. So they ended up umamkhulu benamadodana akhe noma phakathi beney'ngane zakhe ey'mbili. So shuthi uma didn't know ukuthi they are plotting ukuthi bafuna ukumbulala ne. And I was very young, nosisi wami omncane naye bekameka amncane vele because wena 4 months ditha umama eduka singamtholi. So sahamba isikhathi umama simfuna singamtholi ne. Baba engekho esemsebenzini the day abambulala ngakhona ngalo nangisihluka bambulala ngakhona ngaso kwakubuhlungu kakhulu ukuzwa bona umama ukuthi kanti mina angahlule ukumprotector ngalesa sikhathi because kube ngase umuntu osile noma umuntu ohlakaniphile. Shuthi I would have known ukuthi no man, there's something going on, but I was too young to understand ukuthi okay khona la khona into eyenzakalayo because umamkhulu benebhizinisi ley'ncansi. Anebhizinisi ley'cansi nje. Enebhizinisi ley'cansi nje. Umama uyena umuntu obekade emlandela into zakhe uzokoda like intambo leya benza ngayo iy'ncansi. So bekuyena umuntu obejwayele ukumlandela nanasazi indawo zasemakhaya ukuthi emakhaya kubanjani kunemoto ehamba ngesikhathi umama ngaleso sikhathi kwakuyiviki lakhe lokuthi ubaba alale kuyena because bebeshintshisana. Ubaba beba neviki lakhe alale kwakhe noma umamkhulu Macele noma Dlamini bebeba namaviki akhe ukuthi umuntu uzolala la ubaba alale la kuleli viki nangeviki elizayo uzolala la. So ngaleso sikhathi ke kwakuyiviki la mama ukuthi umama uzolala ubaba uzolala kuma. Khumbula kahle ukuthi kwakumele ngivuke ngiye esikoleni then ubaba wahamba ngabo 4 idatha. Ngiyahamba ubaba ngo4 ntambama ekuseni ezongena emsebenzini because bejwayele ukuhamba ekuseni. Bekahamba sithi uma nje wena 5 minutes mhlawumbe isangenile embedeni wezwe Noki futhi because mina nekamero lami mama eceleni wezwe Noki athi ithi le Noki imina ngikhohlwe uwallet wami. Then wahamba wayovula emnyangweni wasekhishini. Then ngezwe qoqo maybe mhlambe bamfaka something angazi noma mhlambe bamvala ngasamething angazanga because ngathi ngiphakamisa amehlo ngilele ngathi ngiphakamisa amehlo ekamereni ngithi nangumamkhulu umile athi angilali umama uyena uzothatha ingane mina ngilungiselela ukuyisikwangilali ngoba vele sengizolungiselela esikoleni. Kanti angazi ukuthi ngaleso sikhathi la khona bebulala khona uma wami ngalokhu ngagena empedeni ngaqhubeka ngalala because I was too young. Nganga-understand lutho ukuthi okay what is happening, kwenzakalani vele khona la. Then uma ngihamba ngayo esikoleni umamkhulu vele wayesephethe ingane-ke leyama encane uSigcinelwa because wayebene-disability ne. Memphethe khona-ke ama ngayo esikoleni mengibuya uma akakabuyi sebeyangithuka kwaqala kwaba namagama nje abuhlungu kumina. So I thought we are family. Angazi ukuthi bona
siwumndeni kuhamba isikhathi baqala bamhlukumeza. Remember the first day, khumbula usuku lokuqala angikwazi ukukhuluma. Ngixolele ngiphethe umkhuhlane, so ivoice yami iphele. So I remember ngosuku lokuqala ubhuti uSipha wathatha umbami wafika ngizama upheka, cause mina ngangumuntu ongasanikeza ukudla, sengithethe sokumuntu ohlanyayo. Ubaba ivuke ekuseni hamba ayobheka uma angamtholi, and bona they pretended like uma asho ukuthi uyihambele nje uyele endaweni zakhe, hayi ngoba mhlawumbe umama edukile. And umamncane uTata akwazi ukuhlala nathi ekhaya, bamxosha. They accuse ukuthi uthola nobaba. No, accuse waze wathiwa give up, wahamba wangishiya because efuna kona ukuthi bahlale bangithotharishe kahle. I remember the day uSipha eqala ukurapha. Wafika ngihleli endlini, ufike uSipha wazenzela kumina, kasi kwase kwinto yakhe vele aseyenza kumina. I still had ivision yakhe ifoselela kumina, enza yonke into ethandayo lapho ngimncane. Akekho umuntu ngizokhuluma nayo, I have to cry. Ngakhala ngabiza umama and akakwazi ukungiphendula because umama bamgqibile. So wayelokhu eyenza lento yakhe continue nje ngase ngumfazi wakhe, futhi kusho ukuthi ngithi ngizama ukutshela ubaba ihle ngangilithola, ngibizwa ngesifebe, ngiwashiswa. Uthi iqiniso nje mina ingane yamama babengakaze bayisule iniphi, imini ngangiyisula amaniphi, bona babengakaze bayisula amaniphi. Kuthi kade babengayisuli, kwakuyimini ngiyisulayo, bona babengayisuli inhlobo. Kwakulindwa mina ngibuye esikoleni kuyima ngishintsha ijabuke, ngiwashela amaklothini amanapukeni ayiwashwe mina. Lapho I was only 11 years old, ngikuhlukunyezwa omama abawu-4 ney'ngane zabo eziwu-5 behlangene. To tell you iqiniso ukuthi ngaze excuse me, ngokungazi lutho baze bangekisa ngisho isikole, ukuthi esikoleni ngingabe ngisaya. So I start ukuthi ngesikoleni nginake ingane yamama, because phela bona ngithi babevele bebona ukuthi besho ukuthi umama uyihambele indlela sakhe, hayi ngoba mhlambe lahlekile. So sahamba ngesikhathi kwaze kwafika to a point where umamkhulu uthi angihambe ngiyovuna amadumbe. Bese ngiyovuna amadumbe, mengithi ngihamba lapha ngafica ifoni, ngafica noCelemba onegazi, ngathuka. Qhamuka uSipha ongithethisa wathi, hey wena ngane ufunani lapho Basifebe, washo yonke into, amagama abuhlungu, ngangibizwa ngayo yonke igama elibuhlungu. Ngasukucabange wakakalahlekile amana amadoda ukuthi ngayehlala indaba yesithembu, washiya wena uzoba umfazi wabafana balekhaya, lapho uzosho enganeni kababa ukuthi mina mangiphenduke umfazi wayo umamkhulu. I still hated her, nami ngisamzonda kakhulu futhi nginenzondo enkulu kuyena, ukuthi wayengasho kanjani into enjalo kumina. Ngifana ukuthi ngingane yakhe, angifana ukuthi mina ngingane yakhe, but yena bangazabole lokho, wabona ukuthi bangekelele enganeni yakhe ukuthi mina ngidlwe kuyo, ukuthi mina ngiphuce mina injabulo yami, bangihlukumeze mina, benze yonke into abayithandayo kumina. Ngisakhumbula namanje lola suku. So I decided ukuthi ngingasho kubaba ukuthi if icela uCelemba nefoni lapho, because vele bezombulala because they threatened